Uyasilwa nabo. Uyasilwa nabo. Bayobhinqa begijima ezishwayi shwayi shwayi. Uyasilwa nabo. Uyasilwa nabo. Bayobhinqa begijima bezishwayi shwayi shwayi. Uyasilwa nabo. Uyasilwa nabo. Bayobhinqa begijima bezishwayi shwayi shwayi. Wakhuluma ndoda. Uzwesini. Khuluma ndoda. Uzwesini lapho siyabona. Uzwesini. Uzwesini. Uzwesini lapho siyabona. Uzwesini. Uzwesini. Uzwesini lapho siyabona. Uzwesini. Uzwesini. Awuthinikithi ushikuzenta awuthinikithi awuthinikithi ushikuzenta awuthinikithi awuthinikithi ushikuzenta awuthinikithi ayishayeba izumthe ayishayeba izumthe ayishayeba izumthe amnashi kwesoshi amnashi amnashi kwesoshi amnashi. Sanibonani. Niyaphila. Hayi, siyaphila nathi, samabutho esihamba nomashimane. Njengoba sihlanganele emzini wamashimane, sizobungaza usuku lakhe lokuzalwa, singamabutho ahamba siwumhlaba ohlangene. Sithi kuwena mfowethu, sifisela usuku oluhle mashimane, bese ngizokupha ibongo mfo mashimane. Kusuka namhlanje ngisho umkakho umekumemeza bekhumbule kahle nje myeni wami, bese ngihasha ngazo. Ngiyabonga. Umashimane ugogogogo umanza akhale sawuthi unkunzi ihluleka ivimba, uyavuma ngakusasa yadla amahlanga. Ngiyabonga. Obekela! Washaya! Mubi uyazuma wi. Washaya! Mubi uyazuma wi. Washaya! Mubi uyazuma wi. Esindoda! Hesa, hesindoda hesa. Esindoda! Hesa, hesindoda hesa. Uyaphi? Awuyaphi? Iyashisa wesenzi ashikelwe. Uyaphi? Awuyaphi? Iyashisa wesenzi ashikelwe. Phansi kwalobaba! Baba! Shikwelwa nkunzi, shikwelwa. Phansi kwalobaba! Shikwelwa. Baba! Shikwelwa nkunzi, shikwelwa. Phansi kwalobaba! Shikwelwa. Baba! Shikwelwa nkunzi, shikwelwa. Phansi kwalobaba! Shikwelwa. Baba! Shikwelwa nkunzi, shikwelwa. Uyadelela umntu phesheya! Phesheya, ashi phesheya. Uyadelela umntu phesheya! Phesheya, ashi phesheya. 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 Uyajumela betha iwele! Uyajumela betha iwele! Wabhekela! Asizothe ngiyaqala bafowethu. Asibonge lolu suku oluhle uNkulunkulu asiphe lona ngofowethu Mashimane. Sizeke sonke sizobungaza usuku oluhle. Sibonga uNkulunkulu ukuthi ugcinile kwaze kwaba la. Na nenyanya nabakini abakulondileyo uma ufike lesikhathi. Siyabonga-ke mfowethu, uthando lwakho onalo ngathi njengamabutho. Siba khona njalo uma kuyimicimbi la ekhaya ngenxa yokuthi uyasithanda ukuthi nathi ngesikhathi sonke. Siyabonga-ke ukuthi ufike lolu suku ofike kulona namuhla. uNkulunkulu nabakini bakubusise, baphinde bakuphe eminye iminyaka ephindaphindiwe kuloyitholile namhlanje. uNkulunkulu akubusise, akwandisele konke okudingayo. Mawuphila-ke abanye abantu bacabanga ukuthi unakho konke. Ngiyazi ukuthi njengoba usebhizinisini nje ukuphilela ukuthi impilo iqhubeke, uthole nokunye ongakakutholi okwaziyo-ke noNkulunkulu akwaziyo. Siyakufisela-ke thina njengamabutho sonke ukuthi okudingayo nokucelayo abakini noNkulunkulu bakusize, bakulekele, bakuphe. Siyabonga konke mfowethu, uNkulunkulu akubusise. Oh!